uJesu Kristu inkosi. Siyabingelela abapostoli, umama, abefundisi bonke, ibandla likaKristu lonke, uJesu Kristu inkosi. Umambiyela osuke eMangozi, ongaphansi kobuholi basentabeni loJehova kuyabonelela, uJesu Kristu inkosi. Ngizobonga uNkulunkulu Baba oye waba nami nasekhaya lami, uJesu Kristu inkosi. Kwakunempi eyayikhona ekhaya from 2018 okwabiza ukuthi umyeni wami eshintshe indawo yokusebenza, ecela emsebenzini ukuthi abamshintshe indawo ebuye ngasekhaya ngenxa yokuthi umndeni wakhe awuphephile, uJesu Kristu inkosi. Bangcwele yayinokha, kwakuthi uma ngabe isizofika ngangikhona ukuthi ngiyisense ukuthi isiyeza le manje. Bengikholwa, ngitshela ukuthi ngiyakholwa, uJesu Kristu inkosi. Ngivuke ngidumise, ngikhuleke, ngivuse ingane emakamerweni sizokhuleka. Uma isiza ngangizokushisa bese iyaqala iyanokha emawindini. Irawunde inokhe kwi-roof, ngizwe ukuthi sinokha kwi-ceiling board-ke manje. uJesu Kristu inkosi. Sayiphila lempilo nomndeni wami. Ngiyayibuhlungu inhliziyo yami ngabantwana ukuthi bayaphazamiseka nje esikoleni ngoba kufanele befunde, uJesu Kristu inkosi. Kodwa ngangena ekhaya lezwi ngayilalela imikhuleko, ngangena emkhosini, ngafundiseka, uJesu Kristu inkosi. Kusukela ngo-2024 asikaze size sizwe. Waqala ekhaya kwanokuthula, waqala ekhaya umntwana wami lo mncane kwakuthi uma ngabe sihleze dining room uthi angithathele into ethile ekamerweni, wayegijima sitshela ukuthi uyadlala. Kodwa kuthe last year waqala wathi kwasiza mama ukuthi ungene emkhosini bese ungena nasekhalezi, uJesu Kristu inkosi. Ngoba njengamanje angisesabi ngisho ngabe kuthiwa ngisele ngedwa, uJesu Kristu inkosi. Sasesaba usekhaya kodwa uzwe ukuthi uyesaba. So ngizongibonga kakhulu uNkulunkulu Baba okuthena futhi kuzo lezi inyanga wayiveza kumntwana wami, wathumelela ebusuku ngabo-12 ebusuku, umuzi uyagijima uzongena ekamerweni. Ngithi wenze njani? Uthi ngiphupha khona izwi elingitshelayo ukuthi la ekhaya umuntu okholwayo nosindisiwe umama kuphela, uJesu Kristu inkosi. Ngathi mina asikhuleke, uJesu Kristu inkosi. Wayesheka, ngathi gibele embhedeni ulale, wagibela embhedeni ngimuzwa ukuthi uyasheka, uJesu Kristu inkosi. Emveni kwalapho ufakazi obungimangazile ukuthi ubaba uNkulunkulu noNkulunkulu Baba uyalimelela izwi lakhe. Kuthe ngomhla ka3 banikezwa usuku esikoleni igrade akuyona, bekuzoba khona umkhuleko wasethiwa bahambe beyoyilungisa. Wahamba ngomhla ka3, uma ngibuya emsebenzini ngiyabuza ukuthi uright la ukhona, uthi ngiright, sengiqalile ngiyaluka. Ase ngithi akuphelanga isikhathi esingakanani ngambona ebuya. Uma ebuya bengisekhonile ukuthi umeluke ngewuli kuyena lokho ku-right. Angifunanga futhi ukuphikisana naye ukuthi ngithi ku-wrong, akukho kuhle uNkulunkulu Baba, uJesu Kristu inkosi. Kodwa uNkulunkulu Baba uye wasebenza kuyena. Ngambona nje esebuya, kwenze njani? Useluka into encane ekhanda, kwenze njani? Uthi mama ukhulekile nje. Ngithi hayibo, usethi-ke ngivele ngezwa ngavumi nje ngabatshela ngathi abayiyele lento abangenza yona, bangitshela ukuthi malini imali okufanele ngiyikhokhe. Base bethi abazi ukuthi bazongikhokhisa malini, abakaze bedibane nesimo esifana nalesi, uJesu Kristu inkosi. Wayeseshona ekamerweni wathatha isikero, kwakuthi uma ekhatha le wuli ayikulukile nenyembezi zayiqathaka, kwaqathaka iwuli iqathake nenyembezi. Ngambanga uNkulunkulu Baba ngalo mzuzu ngase ngithi nje uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngimbonga ukuthi usenjezwa uyena, akukho engikushilo kuyena, kubufakazi bakhe ukuthi uNkulunkulu Baba ukhulume kuye, uJesu Kristu inkosi. Wavuka ekuseni ngomhla ka4 ngathi akageza ikhanda, wanedraya, waseyahamba waya kulo mkhuleko kade beyakuwona. Uthi kwakuyena yedwa, uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba oye wangilwela nasesikoleni sekukhona abantwana ebese bengivukela belwa nothisha bese eklasini lami kade
uNkulunkulu Baba ufuna ukuveza ivangeli lami. NgoLwesine baye beza kimi bazoxolisa ngesenzo sabo bebesenza eklasini, beshaya ingane, behlukumeza othisha. Ngambonga uNkulunkulu Baba ukuthi benzele ukuthi ngizokhonza kahle uJesu Kristu inkosi.